Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, breaking news ekhona la. Indaba ye-VAT ebesilinde ukuthi inkantolo izokhipha isinqumo ngoLwesibili ngomhla ka-29 iphumile ke-court order namuhla. Sizobheka leyo court order njengoba i-EFF ubona ibhalile ku-screen sakho ukuthi i-EFF ivote against i-VAT eParliament futhi yayilwa nase-court. So i-VAT hike is suspended. Ithi kodwa i-EFF ningalenzi iphutha lokukhohlwa labantu okuyibona abavotela ukuthi i-VAT ikhuphuke. Futhi angishintshele isithombe ngifake isithombe sabo. Ngaphambi kwake ngifunde i-court order, ngiyacela ungenzele i-favor. Subscribe kwi-channel, ulike i-video, ucomment. Ngiyafisa ukuzwa ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba. Kodwa nje singakangeni nje entweni eningi, siyayibonga i-DA ne-EFF ngoba ayikho i-VAT eyake yaba khona ngaphandle kweParliament futhi ayikho i-VAT eyake yasuswa ngaphandle kweParliament. Ngakho-ke le nto ade beyenza bencoma i-Action SA, ngishilo kwivideo yandulela le ngathi i-ANC beyenza nje strategy ngoba ifuna ukwenzela ukwazi ukuyuza i-Action SA ngokuzayo. uSinawo Thambo kubhale kanje uthi Enoch Godongwana uconfirmile ukuthi ayikho i-political party efika neproposal yamconvince ukuthi asuse i-VAT. Kwi-affidavit yakhe ayifayilile Western Cape High Court namuhla, njengoba phela i-court order iphume namuhla, uMinister weFinance ukuconfirmile ukuthi azange ayicabange naneyodwa iproposal yanikezwa kuye ilama political parties njengoba bethi bamnika i-30 day period following ama recommendation from iParliament. Uthi kodwa yena bekanenhloso yokuthi ayiproceed indaba ye-VAT ukuthi ikhuphuke ngomhla ka-1 kuMeyi 2025. Lokhu kwi-court process. Ngakho-ke sekuvela ngokusobala ukuthi akusingoba ngenxa ye-engagement abanayo nebhosa i-Action SA uHerman Mashaba le yenza ukuthi athathe isinqumo sokuhlehlisa i-VAT, kodwa i-court process. Ngicela-ke ukukufakela lo mbhalo ubhalele ku-affidavit yakhe ukuprova lento eshow sinawo. Nayi-ke lo mbhalo ucashunwe kwi-affidavit yakhe uMinister of Finance Enoch Godongwana. Uthi around this time ngibe nawo ama-discussion and bengicabanga ama-proposal amaningi lawa lethwa ama-political parties mayelana nale process le ebiproposiwe i-Parliament Committee. Uthi kodwa noma bengi-grateful noma bengibonga ngalama-political parties nama-proposal wawo, kodwa benginombono ukuthi ama-proposal lawa alethiwe azothatha isikhathi, ngakho ngeke azayilethe le mali esiyifunayo ngale term yamanje. Ngakho bengekho enye option enginayo ngaphandle kokuqhubeka nokuthi i-VAT ayikhuphuke, njengoba uzwa-ke la uMinister ecacisa ukuthi isinqumo leso akasithathanga ngoba kunama-recommendations avele ngalama-political parties, kodwa usithathiswe i-process ebise-court ngokubheka ukuthi isisindo secala sikhulu kakhulu. So laba ade benza i-press conference bebezidlalela nje ngathi akukho Herman Mashaba, akukho bhosa la bakhulume noMinister ukuthi i-VAT ayihlehle. Ama-political parties okuyiwona asukile enkantolo mabili, i-EFF kanye ne-DA, lokho kuholele ekuthenini uMinister azamemezela ukuthi i-VAT angeke isakhuphuka. Funeka lokhu kube clear kithi sonke, sizoyifunda-ke manje, kodwa bengithi nje ziningi izinto abazibhalela be-EFF ezibalulekile ngoba lena nje ibaluleke kakhulu ngoba iyacacisa ukuthi le nto ade beyenza lapha kule press conference bebeyidlalela nje ngabantu. uVuyo Zungulu ubhale kanje uthe i-court phela esethi aside indaba yale nonsense ye-VAT ebizokhuphuka evotelwe ama-parties lawa aseParliament. So if ukukhuphuka kwe-VAT ayiriveswanga ile press conference, niwakhumbule futhi ama-political parties lawa avotela ukuthi icindezelekane nisafari njengoba ishilo ne-EFF. Yathi ningalenzi iphutha lokuwakhohlwa ama-political parties abewanicindezela ngoba efuna nihlupheke. Ize yathi IFP ukukhuphuka kwe-VAT ikona okuzokwenza ukuthi intuthuko ibe khona. Angazi nami kanjani, kodwa-ke asifundi i-court order. Nansi-ke i-court order le ephume namuhla njengoba ubona ukuthi iphume ngomhla ka-27
April 2025. Iyo le ebhaliwe, kodwa ke ngizoyeqa le part ngoba i-part engifuna ukuyifunda ile kuphuma khona i-verdict. Ibona la babhalile ukuthi udaba lolu okuyi-applicant kummangali bekuyi-Democratic Alliance imangalele uMinister we-Finance, kuba owesibili i-Commissioner ye-South African Revenue Services, owesithathu kube uSpeaker we-National Assembly, owesi-4 u-Chairperson we-National Councils of Province. Bese futhi odabeni lwesibili i-EFF ummangali umangalele i-EFF ibambisene ne-DA imangalele uMinister of Finance, uCommissioner wakwa-SARS, uSpeaker we-National Assembly, uChairperson we-Council of Provinces. Ngenxa yokuthi icala elilodwa yingakho-ke i-court ivele yalibhala kanje ngoba phela bengeke ikwazi ukukhipha ama-verdict amabili. Ifundeka kanje: uMinister we-Finance wamemezela ngomhla ka-12 kuMarch 2025 under Section 7 in bracket 4 we-Value Added Tax Act okuyi-VAT Act 89 of 1991 lapho i-VAT rate bekayi-adjuste khona ngendlela elandelayo. Okokuqala izokhuphwa ngo-0.5 percent point okufanele ikhuphuke ngomhla ka-1 May 2025. Eyesibili nayo futhi kuzoba u-0.5 percent point efuneka ikhuphuke ngomhla ka-1 April 2026. Leso simemezelo-ke sika-minister ukuthi izokhuphuka i-VAT sisuspendiwe. Kulindeke-ke i-legislation ukuthi ibeke umthetho mayelana ne-VAT rate noma isinqumo sithatha ekugcineni noma ikuphi abazokuthatha kuqala, kodwa isinqumo lesi sokuthi kukhuphuka i-VAT ngomhla ka-1 sisuspendiwe. Okwesithathu, kanye nesinqumo futhi esathathwa i-National Assembly kanye ne-National Council of Provinces eya-adopta i-VAT eya-adopta i-fiscal framework ngomhla ka-2 April 2025, le yamukela khona i-report ye-Standing Committee on Finance kanye ne-committee eliselectiwe on finance naso futhi sesibekelwe eceleni. Ngakho-ke lilonke i-adoption ye-fiscal framework ibekelwe eceleni, i-VAT ayisezukukhuphuka. Kusho ukuthi kufuneka uminister aqale phansi azofaka iproposal bese ibuyela kwi-committee, ibuyele eParliament, kuyina izophasiswa. Asiqhubeke-ke nayo. La ku-number 4 bathi uMinister we-Finance ufanele abhadale 50% wey'ndleko ze-Democratic Alliance. Lawo makhosti lawa abala ngisho abameli laba ababili. Iphinde iqhubeke uthi uSpeaker we-National Assembly kanye no-Chairperson we-National Council of Provinces naye funeka abhadale 50% wama-cost we-Democratic Alliance, naye futhi okubalwa futhi nama-cost alabameli. uMinister we-Finance ufanele abhadale 50% wey'ndleko ze-Economic Freedom Fighters, lawo futhi abala nabameli futhi ababili. NoSpeaker we-National Assembly naye kanye no-Chairperson of National Council of Provinces naye funeka abhadale 50% wey'ndleko ze-Economic Freedom Fighters, lapho kubalwa futhi ney'ndleko zabameli labo bobabili. Iyona-ke breaking news le bengithi angikulethele yona ukuthi ngokusemthethweni-ke manje i-VAT ayisezukukhuphuka ngomhla ka-1, isiphumile i-court order. Ayisezukukhuphuka i-VAT ngoba kuphuma isinqumo senkantolo. Akukho Action SA ekhulumisane ne-ANC ne-boss abathola isisombululo, cha. Akukho futhi uminister ushilo kule affidavit engikufakele yona. Ngenzeke ngamabomu ukuthi ngiqale ngifake affidavit ukuze singathi masikhuluma kanje ungasithembi. Uminister ushilo wathi yena akazange aze awabuke ngisho ukwabuka lama proposal, obubonile ukuthi awezi kuyiletha le mali ayifunayo manje, mhlawumbe ama-proposal abezosebenza ku-long term. Ngakho-ke uminister kufuneka aqale phansi manje. Uma ngabe uminister enenhloso ukuthi akukhuphuke i-VAT, kufanele abhale i-fiscal framework entsha, ayifake yona i-VAT, bese iya kwi-committee ifike ivotelwe. Iphutha elenzeka kwi-committee ukuthi zimbili into okwakufuneka zenzeke. Kwakungukuthi bayayivotela, bayiphasisa njengoba injalo noma bayayi-amenda. Hhayi le abayenza bona ukuthi bayayivotela kodwa banama-recommendations ngoba awukho umthetho ovumela ukuthi akwenziwe into enjalo. Ngiyacela ukuze uphawula kwakho ngalolu daba.
la ku-comment section asidibane khona sixoxe ngezwe ukuthi wena ubona kanjani mayelona ndaba. Kodwa futhi ngiyafisa ungabakhohlwa abantu ababevotela iVET befuna ukuthi thina sicindezeleke. Awazi ngijabule kanjani, inhliziyo yami igxuma nephaphu la ngikhona ya ngendlela engijabule ngayo. Hayi, ngiyabonga kakhulu ku-DA kanye ne-EFF ukuthatha leli gxathu lokuya enkantolo bavimbe lokuthi i-ANC kanye nalawo ne-IFP ne-UDM ne-Al-Jama ne-Good ne-Rise Mzansi Action SA ne-BOSA ne-PA ne-PAC inhloso yabo yokusicindezela ingafezeki. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.